Nithule ngapha. Ibonakaliswa. Hawu, nibangaka kodwa. Laphi kazimulo yebo. Hawu, ibonakaliswa. Hayibo. Hola pinka simulo. Nithulile la ekhaya. Akukudina nje hawu thinini Kuseqwaka ngapha hayibo thinini
Hayi bo Shout hallelujah! Shout hallelujah! Hey, Nkosi yami. Emvuseni kuyakhulunywa. Hallelujah. Awuthuli mase uzofika lapha. Praise the Lord. Ake sishale izandla ukuthi sikhona sonke. Hallelujah. Hallelujah. Asizokuhlala phansi kancane bazalwane bami. Amen. Kodwa manje sengifisa sithatha imali bazalwane. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Senkonzweni yani bazalwane. Yamnikela. Hallelujah. Praise the Lord. Itendele the GKC. Hallelujah. Sil travel cishe silbiya ngisho KZN. Amen. Kulonyaka belise KZN I think bokubo February. Praise the Lord. Sisendaweni yase Pietermaritzburg. Amen. Simbonile uNkulunkulu esebenza lapha. Amen. So ukutravela kwalo lihambe lifike lize lifike nje lize lafika lapha. Imnikelo yenu. So when you give, wenza ukuthi lento izwayo la nabanye bayithola. Ingakho kubhaliwe lapha ukuthi the gospel of the kingdom. Hallelujah. Ngamanye amazwi, people who understand lenkonzo yomnikelo kakhulu abantu bombuso waseKaizulwini. Bakhona abantu bombuso waseKaizulwini lapha. Praise the Lord. Ngoba akusibona abazothi lamatende lawo masefikile asuke ezofuna imali. Ngoba bona baya understand ukuthi umbuso waseKaizulwini uyini. Praise the Lord. Hallelujah. So by giving you are supporting this vision ukuthi ayiqhubeke ievangeli, ayiqhubeke lishunyayelwe. Amen. I think now bazalwane uyabona nje ukuthi kuspendwe malini ukuze lemvuso lifike. So usungacabanga ukuthi akulona itende ongathiwa lizolanda imali ngoba lispenda a lot. Praise the Lord. So alizele leyo nto. Kodwa ukuze usizakale. Hallelujah. Partner with us ngokunikela. Amen. Hlanganyela kanye nathi ekunikeleni ukuze lo mbono kaNkuluNkulu uqhubeke uye phambili. Ivangeli bazalwane limahala. Praise the Lord. Kodwa malifanele lisuke from point A to point B lidinga imali. Bible lithi imali impendulo yakho konke. Praise the Lord. Njengoba ukhona la umuhle khona abasebenzisa imoto zabo bafaka petrol emotini zabo ukuze bafike bebe la. Praise the Lord. Njengoba ugqokile umuhle imali yakho. Praise the Lord. So masonto sonikela ngicela nje angizukuvula ivesi kodwa awunikele ngokwe level yakho. Nasenithula manje. Unikela ngokunjani? Ngokwe level yakho. I-level yakho iqala kwi cellphone oyiphethe, ize empahleni oyigqokile. Then that's i-level yakho leyo. So if you are able to buy inwele zika 2.5 mase kuthiwa nikela ngo 2.5 bese uya complain awukwazi ukucomplain ngoba i-level yakho ikubeka lapho. Nasi niyathula manje. Imangabe uphatha i-cellphone ezaloko 6,000 10,000 kuyaphezulu. Uma ngabe sithi awunikele nge-1,000 musu ukhube i-level yakho ithi wena ubelonga kuma thousands. Nginamanga yini bazalwane bami?
Amen. I-level yakhe idetermine nje nawe indlela ogqoke ngayo ivele ikuchaza ukuthi nje uyiphi level. Awusanibonani bazalwane bami? I-level yakhe ivele ichaza manje ukhutshwa yini masithi na awunikele noma ngo-200 uthi nje uthatha mina anawe ekhanda siyawubona. Awunawe eselfonini siyawubona. Nawe ecathulweni siyawubona. Phezulu kwalokho manje uyini wena u200 wena ekhanda lakho nje uma uqala nje ukhuluma ngekhanda lakho lithi 3000 kuyaphezulu uma ukhuluma ngeselfoni yakho nje igijima phezulu idatha olispendayo nje liyamangalisa. So manje nikela ngokwe-level yakho. Musukuzehlisa ushone phansi ubheke o10 ungenayo nento eyodwa wena okwayithatha ngo10. Ngoba nesinkwa lapha nekhaya lakho uyacabanga ukuthi asikho manje isinko sa10. Nengane yakho usayinika u10 uvula ucabanga ukuthi ingane yami izolamba esikoleni ngeke ngiyinikeze u10. Praise the Lord. So I'm helping you namhlanje ukuthi nikela ngelevel yakho. Praise the Lord. Uvela ubuka ilevel yakho nje ubese uyayimatanisa uNkulunkulu cha kufanele nje. Ukubonge nje uNkulunkulu ngiyazi ngiya-afforda. Ngiya-afforda uNkulunkulu. Uyazi nami noma ngingasebenzi kodwa nje uma ngibuka umuntu uvela ngibone nje ngingathi nginemali ngingenayo imali. Bona manje ikhona ke lento ikhona ngoba uma bekubuka musukuba into yabona uma bekuzonda abantu noma bekuthakatha babone ilevel okuyo wena mhlasimba uyiboni kodwa bona bayayibona ilevel okuyo. As let us give bazalwane ngalokho uNkulunkulu asinikeze khona. Give your best. Praise the Lord. Give your best. Asizili kuzoqola abantu la. Ukuthi lapha imvuselelo yeGKC izoqola abantu cha. Siyanikela. Lihambe ivangeli. Uthi mosulibona selishunyala kwenye indawo usho ukuthi nami uyazi ngaba ingcenye lanto. Partner with us. Yeah, khipha konke. Praise the Lord. Asizeni bazalwane izitsho zokunikela izo lezi bazalwane asizeni sizonikela egameni kaJesu Kristu ngalokho uNkulunkulu akuphe khona egameni kaJesu Kristu. Amen. Asizeni alikho nje iculo kunikela yazi. Awushanga chorus ngathi uyothenga le cellphone uyijabulele nje. Awushanga chorus. Wayithekela. Hey abekho abantu abanemali njengosisi bosisi sizameni bakithi. Hey banemali laba bantu. Ngoba eyethu ugcina kungeyabo eyabo kangazi iphelelaphi kodwa nje bakithi sizameni khona ispeed point la kunomshini la wo ukuthi na ilevel yakho ithi awukwazi ukuphatha ucash every time uphatha icard yabona uze nje awunishone bakithi ozani bazalwane bami kepha nakho ohlwanyela kancane uyokuvuna kancane ohlwanyela kakhulu yovuna kakhulu ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikele thokoza. Praise the Lord. Wozani bazalwane come and give heritage namhlanje ku celebrate amagugu come and give bazalwane in the presence of the Lord. Bheka ngicela ungisiza ngapha mfowethu wami. Praise the Lord. Hallelujah. Let us give bazalwane, let us give. Ngiyazi abanye bebengaqondi sebezoyiphatha manje imali emvuselelweni ukunikela. Praise the Lord. Let us give. Praise the Lord. Hallelujah. Giyalunga bazalwane bami. Nabaseza. Yabona mase kunikela fanele ube serious. Webazalwane ngokunikela nje uma ufunda incwadi kaGenesis chapter 4 uzothola kwaphuma isidumbu nje ngokunikela. Kwakhona umuntu onenkinga yokuthi uNkulunkulu unaka umnikelo walona omunye wangawunaka wakhe. Praise the Lord. Wacabanga iplan ukuthi yipi plan azoyenza ukuze ambulale. Umnikela indaba eserious kabi. Praise the Lord. Ungayithathi kancane le ndaba yokunikela. Praise the Lord. Asivala amehlo ethu sibonga umnikelo. Sibongile uNkulunkulu wethu ongcwele abatwana bakho bakhiphile engcebeni obanikeza yona. Baba wethu onamandla onke yababusisa ngabanye ngesibusiso esicishiweyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha uyayifeza zonke idingo zabo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Yangisamosha isikhathi bazalwane. Can we stand up bazalwane? Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ngiyabona khona sababa sangena kanti sisanda kuphuma enkonzweni omnikelo. Praise the Lord. Kufanele sibavalele. Amen. Hallelujah. Mawungena nje ubuphethe umnikelo, ungasondela ngapha uhambe uyonikela egameni likaJesu Kristu. Amen. Ungeqiwa isibusiso sikaNkulunkulu kule ndawo. Praise the Lord. Ake siphamisele sithi phamisele phezulu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Madolo onke haya kotama guwe o bayete wehlukile awulinganiswa o bayete
bayamfishela uNkulunkulu, bayathathasu, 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 bayathathasu. Urababa sakala baba bayete, ilimano seyataya. Urababa sakala baba bayete, ilimano seyataya. uNkulunkulu ethongweni, uNkulunkulu ethengamandla, akekho njengawe, akekho ongafaniswa nawe. Izulu likhwela inkasimlo yakho, umhlaba ukhwela inkasimlo yakho, amazulu ayalanda yemsebenzi yenkasimlo yakho. Bayethe Nkosi ephakemeyo, bayethe libo labakholwayo, bayethe themba lasendulo, abalibheka selaphumobala, shekela ngemini. Bayethe Nkulunkulu, omini kunaphakade, yathula izulu nomhlaba, kodwa amazwi akhe wasoze adlula. Nkulunkulu ojongele, bayethe Baba, bayethe Nkosi engcwele, ungaboniswa nalutho, ungalinganiswa nalutho, ungabuya kuye osikholela ngokwakho, uyafuhla kuphezu kwamanzi amaningi. Akekho njengawe, akekho ongafaniswa nawe. Ubaba wethu onamandla, ubaba wethu othembekileyo, omini kunaphakade, kuwe kukhona amandla, kunye esandleni sakho, ongamelana nawe. We give you all the honor. We give you all the glory. You alone are worthy. Atutavita bengimusha sengimthala. Athangaze ngimbono kaJehova enqotshiwe. Athangaze ngibone nenzalo yakhe iphansi ukudla. Bayethe mehla futha amalanga ngomlilo. Khithebo khavala. In Jesus' mighty name we have prayed. Dina kovelata andabos kavela shalata maskava inda bradas kavana inda bos kavela tata ana mazita takata ubalinwele zethe makhandethu intaba ziyathuthumela phambi kwakho amagquma atakadula njengamathole hleze siyengele zinsomhlaba hleze ekhanyeni okungesondele umuntu kikho ubani njengawe banofana nawe banongafaniswa nawe aphinda fane banongalinganiswa nawe aphinda lingane Shalamahata ukodosheke ilamahaya urakashata ukopotosia ilamahata ukosha uraka iko utoko ilamoshika uramahaya elamoshata ekodosio ukopotokosheke ikopotela moshaka uramahaya. Have your way tonight, Spirit of the living God, in the name of Jesus Christ.
Singahlala phansi bangcwele. Ekhama lika Jesu. Thank you Holy Spirit. Ngiyabingelela bonke abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bingelela umama, bingelela ubaba, bingelela omkhulu, bingelela ugogo, bantu abasha, intombi nensizwa nosonto sikole ngelihle igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sisembuselelweni bangcwele. Asikho esontweni, nikhona bangcwele. Ungabamba isidima ngathi uzodla umthendeleko. Nikhona bangcwele. Mele ubize uameni amadimoni asembalenhla hlakazeke. Nikhona bangcwele. Mele ubize uameni onamandla izinto ezigibela phekwendle ebusuku ngakho nikhona bangcwele. Zivele ibaleka ngoba wena ubize uamen. Jesus. Shout hallelujah. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Jesus. Thank you, Lord. Uyaphila ke lo amen bangcwele. Thank you, Jesus. Uamen wethi mncane ngathi sisele khona bahambile namhlanje. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile. Nikhona abazalwane. Siyabonga ukuthi nani niphumelelile kuze emvuselelweni. Enhlizweni nami kugcwele intokozo. Ayikho ke into engijabulisayo njengokubona imphefumulo iwinwa. Nikhona abangcwele. Sifike eMaritzburg umfundisi sashumayela basindiswa abantu. Sabiza abafundisi sabashiya khona. Nikhona abangcwele. Manje niyazi imvuselelo nemvuselelo mangabe uke wayimisa imvuselelo. Imvuselelo iba nezimpi zemvuselelo. Kwakhona nje ukuthi wena usindisiwe uthatha uJesu njengenkosi nomsindisi. Kuba nezimpi ezintshe eziqalayo eziza ngokuthi wena usindisiwe. Oh, Jesus. Nikhona abazalwane. Hallelujah. Ngoba lo simlandelayo wathwesa umkhele wameva. Oh, Jesus. Wahlatshwa ehlangothini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bamkhafulela bamshaya bathi profeta. Uprofeta ukuthi ushaye ubani? Nikhona abazalwane. Oh, Jesus. Manje silandela leyo nkosi. Hallelujah. Ayashiya isihlalo sobukhosi. Oh, Jesus. Yaze emhlabeni yazolenga. Hallelujah. Yathi mina ngathi baba. Jesus. Bathethelele. Hallelujah. Abakwazi abakwenzayo. Igama likaJesu. Silathelo ya Jesu. Igama likaJesu. Bathethelela izono. Igama likaJesu. Silathelo ya Jesu. Igama likaJesu. Akathengwa ngemali. Jesus. Akathengwa ngemali. In the name of Jesus. Akathengwa ngemali. Igama likaJesu. Akathengwa ngemali. Igama likaJesu. Uthethelela izono. Hallelujah. Zehlabathi lonke. Jesus. Bonke beza kuye. Igama likaJesu. Akabavaleli ngaphandle. Igama likaJesu. Unontinta kude. Hallelujah. Phandle kwesibaya. In the name of Jesus. Izwi lithi Hallelujah. uyele ekhaya. Igama likaJesu. Simemezela lo Jesu. Hallelujah. Akahlanganiswanga namafutha. Oh, Jesus. Akahlanganiswanga namanzi. Oh, Jesus. Akahlanganiswanga nosawoti. Hallelujah. Yena yedwa. Jesus. Sibiza igama lakhe. Igama likaJesu. Elabahaya. In the name of Jesus. Lithi iBhayibheli amadimoni ayamazi futhi ayathuthumela. Oh, Jesus. Ensukwini zokugcina ngathi abazalwane yibo abangamazi kodwa amadimoni ayamazi. Oh, Jesus. Izolo bekufunda izwi lapha athi amadimoni Jesu sinomsebenzi imuni nawe Hallelujah. ndodana kaNkulunkulu ephilayo. Oh, Jesus. Amadimoni ayamazi. Ibandla lingathula nje libamba isidima Hallelujah. kodwa uSathane uyamazi. Oh, Jesus. Abathakathi basembalenhle bayamazi. Igama likaJesu. Amasathanisi asembalenhle amazi. Igama likaJesu. Izitha zeziphambano ziyamazi. Igama likaJesu. Uyaphila. Hallelujah. Yaphila. Yaphila. Liselelo dithuna. Oh, Jesus. Ivukile ngwenyama. Hallelujah. Ithi zanini kimi nina nonke nisindwayo. Hallelujah. Nenithwele kanzima. Oh, Jesus. Ubulele. Uthi zakimi wena ubulele. Uphume ejele. Uthi mina ngifuna abanjalo. Hallelujah. Uke wakhipha isisu. Oh, Jesus. Sizolanda labo bantu abanjalo. Hallelujah. Abanye beze balimele. Oh, Jesus. Abanye beze bakhala. Hallelujah. Abanye beze bakhathele. Jesus. Ufuna abanjalo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngiyabingelela njalo. Oh, Jesus. Bingelela bonke abafundisi abakhona. Thank you, Lord. Nikhona abazalwane.
ngeke nibize nonke ngamagama ngoba ngiphathanga iphepha ngahle ngibona abanye ngishiya abanye nikhona abangcwele siyambonga uNkulunkulu ngani inceke zenkosi ezihola umsebenzi kaNkulunkulu kule ndawo siyanihlonipha futhi siyanithanda nikhona abazalwane sisemsebenzini Jesus. munye asikho isidingo sokuthi kube neopposition party bakhona abangcwele kodwa ngokukhethekile ngicela ukubingelela usecretary weEMF nikhona abazalwane Lord Jesus. Embalenhle Ministries Forum ubaba umfundisi uPaul Makateng Alilisa, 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 alilisa. Alilisa, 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 alilisa. Alilisa, alilisa, alilisa. izandla zakho Alilisa, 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 alilisa. Oh, Jesus, hallelujah. Jesus. Siyabingelela kakhulu mfundisi wami siyathoba ngaphansi kwesandla sakho ngaphansi kweleadership yakho sicela ukukunikeza nje noma i5 minutes ubingelela abangcwele usho lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho awukwazi ufika uhlale phansi singabantwana size kuwe bese uyathula nje Oh, Jesus. nikhona abazalwane Hallelujah. nikhona abangcwele Glory to somnikeza Jesus. 5 minutes after that sibize umfundisi okhona phakathi kwethu oyisitsha uNkulunkulu amthumile ukuthi azositshela lokhu okusenhlizweni yakhe nikhona abazalwane bow down and worship worship Him. worship Worship Him. Hallelujah. Ngibingelela wonke umuntu khona. I'm greeting all the pastors, the bishops, the apostles. Ngigama lika Jesu. Amen. The fivefold ministries you are greeted. 5 minutes in this one. I'm in a hurry just to hear God's word. Hallelujah. Hallelujah. Into engilethe la ngilethe lo ukuthi kukhona itente. And itente le ihambisa into ngaphakathi kwami. Hallelujah. So that's why I'm saying 5 minutes is too much. Hallelujah. But I also still want to say to the team at GKC, guys, siyanthanda and siyanamukela, and we are also praying together with you. Well, of course, siphuma kude no mamshemu lapha no bamshemu. At some stage we were staying together at Kinross, and sithe masuka mabasuka bona baye sekunda sathi nathi asali siyahamba siye sekunda. Hallelujah. So ungathi kukhona into besilandelela ne besilandelela uqobo oluthile. Hallelujah. Hlala nabantu bahamba noNkulunkulu. Ngiyangizwa ukuthi ngithini bazalwane. Hambani nihlale nabantu bahamba noNkulunkulu. There's a saying, the birds of the same feathers flock together. Hallelujah. So yenza sure ukuthi in your yard you keep abantu that have the same mission nawe. Wabona mawungathi especially usana ithuba being a young person, please make sure ukuthi even when you marry a person omsabayo uNkulunkulu. Don't gamble ngempilo yakho. Don't gamble with your purpose. Thank you, Jesus. Hallelujah. Never you gamble with a purpose. Ne mission onayo. When ohlukile awufani na wonke umuntu. You are totally different. Hallelujah. Make sure that you set it up now. Kukhona abantu sebashadile bathola ukuthi okay, kukhona left and right, but bambelela nalogo. That battle that you are facing, don't divorce. The Bible encourages ukuthi mkhulekele lo angasindiswanga, your spouse ungathi naye uNkulunkulu angamsiza avule amehlo and come to the knowledge of Christ. Amen. But if you have an opportunity being a young person, awuthi ngiyibone abantu bangashadanga nje, just lift up your hands. Lift up your hands. If you know that you are not married, lift up your hand. Lift up your hand. Hallelujah.
Lift up your hand. Hallelujah. Okay, maybe let me just be different. Out ngibone abusisi bakhona in the house. Just abusisi bakhona in the house. Abusisi phakaman. Abusisi bamsabayo uNkulunkulu. Abusisi bamsabayo uNkulunkulu. Hallelujah. Just wave lezandla lezi wave. Hallelujah. Siyabonga. Hlalani phansi. I hope ukuthi kukhona insizwa engizozibiza ke. And insizwa masivela ungathi angavela nje ajump atshengise ukuthi insizwa. Hallelujah. Zikhona insizwa bazalwane, zikhona insizwa. Hayibo imani kancane. Ngibona insizwa ezi2 ezi3 nje kuphela. Okay, out in Shire Reverse. Bakhona abusisi bamsaba uNkulunkulu. Phakaman. Hallelujah. Thank you, hlalani phansi. Izikhona izinsizwa ezimsabayo uNkulunkulu yini na? Haw phakaman phela. Phakaman. Hallelujah. The reason ngiyenza le exercise ngiyenza ngamabomu ne. Ngithi izinsizwa zakithi ungasabheki ngaphandle. Everything is in the house. Niyahleka vele. Everything ikuphi? In the house. Ungaphumi uyolanda ngaphandle ngale. Hey, ziyabuya ngaphandle phela. But la endlini bazalwane kumnandi kushada endlini. Now that's why ngithi we became friends as a couple. Now this couple ekamshengu because bamsaba uNkulunkulu. Hallelujah. So kumnandi kushada endlini, less problems. Mawukwatisa nje uyamhleba kuNkulunkulu. Nami kunjalo vele. Vice versa. Kwazwakala bazalwane. God becomes the mediator. The Holy Spirit becomes the mediator. Nini uthola ukuthi sithi mara uNkosikazi akulaleki ke. Awuthi silungise le ndaba le because umoya ongcwele ufuna silungise ngasendlini. So ungalingi ukuthi uhambe uyolanda ngaphandle ngale umuntu azokutshela ukuthi ngiyalala noma ngikwatele enokusasa mangivuka ngiyahamba ngiyenyangeni yami. Na ngizwa ukuthini bazalwane? Or ngiyahamba ngiyokumprofita wami. Maunethuba lungisa kusase manje. Everything is in the house. Hallelujah. So siyambonga uNkulunkulu, and I just want to say GKC guys, we love you. We love you. Ngumsebenzi omuhle nuyenzayo, and it's an honor to us just to have you guys visiting our area once again. Siyabonga mamshengu team yakho nobaba Mshengu, siyabonga kakhulu. Ungathi God can enlarge the territory more and more. Hallelujah. And the good news into engibonga ngayo ukuthi nihamba ngomoya nina. Hallelujah. Sibhizi siyahlela the annual conference that will be on the 17th, 17th until the 19th. Lego House of Praise. So sibhizi siyahlela, and God has been so good to us this year. We managed to get Ubabu Sono. He'll be coming to minister in the year too. We managed to get Ubabu Petra and Jomani Semisana Naingale. He'll be also be coming. We managed to get Utleston Botswana. He'll also be coming to minister to us. How's Yabuya this year? God bless you. Amen. Oh, be lifted. Apart. We lay a crown and worship you, Lord. Be lifted, Lord. Be lifted. Apart. We lay a crown and worship you, Lord. Glorious
glorious God. glorious God. We praise your name. Oh, glorious God. Glorious God. We praise your name. We lay our crowns. We oh, glorious God. We praise your name. We lay our crowns. We lay our crowns. We lay our crowns. And worship you. Let's put our hands together for my brother, Pastor Ntleko, all the way from Eteben. Shayzanda Zaka! Shayzanda Zaka! Jesus. Hallelujah. Shall we pray? Father, we thank you in the name of Jesus. Akekho uNkulunkulu njengawe. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Phakama namhlanje ebusuku. Uzibonakalise wena wedwa njengenkosi yamakhosi nombuso wabusi. Thank you, Lord, for visiting us once again tonight. We thank you, O God. We give you praise, glory, and honor in Jesus' name. Amen. Ake sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu. Jesus, hallelujah. Amen. Angithathe lesi sikhathi ngibingelele our beloved visionary, a great man of God that we love and appreciate and honor. uNkulunkulu uyamsebenzisa ngendlela emangalisayo, and he is taking the world by storm, and we celebrate ukusebenza kaNkulunkulu nombono uNkulunkulu amnika wona, kakhulukazi ukubuyisa imvuselelo ekwazi ukuwina imphefumulo. Cela simshayele izandla kakhulu. Thank you, Jesus. Sibingelele kakhulu bonke abafundisi abakhona onyawonhle, obaba befundisi, omama befundisi, siyabingelela kakhulu, siyambonga uNkulunkulu ngani. Thank you for the support. Sibingelele obaba bonke abakhona la, omama, abafowethu nodadewethu, neteam yonke eGKC. Siyanibingelela. Amen. Ni right bazalwane? Amen. Ngicela siye ezweni likaNkulunkulu. I've been introduced, and I'm thankful to be here tonight. I'm thankful to be here tonight. I'm going to try and just push for about 35 to 40 minutes tonight. But the Lord was just reminding me the purpose of what we are doing here. And I believe that even as we continue, the Lord is going to help us, because when you see a revival, you must know ukuthi uNkulunkulu, number one, he is there to win souls. Ukufika kwemvuselelo nje ukuzowinwa kwemphefumulo is to get people out of sin, keep abantu eksibekelweni izono. But number two, when God brings a revival, is to deal with sickness and diseases, is to deliver people from ukugula nezifo. But number three, God is serious about getting you out of poverty.
is to quicken your spirit, revive emoyeni wakho. You know, mayikhuluma incwadi yesambulo ukhuluma ngokuthi ngiyalazi uthando wawunalo, uthando lokuqala. And this is what the revival is about, is to revive us and take us back to that first love that we had for the Lord. Amen. But namhlanje ngifisa ukuthi ngivule incwadi kaJohn. It's the book of John, chapter number 3, verse number 14 to verse number 16. Incwadi kaJohn, chapter number 3. I know ukuthi khona nabangibukele ekhaya back home. I also greet them and my beloved wife of 18 years. Amen. Hallelujah. Amen. Uyaphela lawo amen. Awunibala abanomona. Amen. We are excited. We are excited, and it's going to be exciting. Great men of God are still coming. Praise God. It's John chapter number 3, verse number 14 to 16. Funde kanje. As Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him should not perish, but have eternal life. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. Ophethele Zulu angifundele. Amen. John 3 verse 14. Njengokuba uMose waphakamisa inyoka ehlane, kanjalo indodana yomuntu imelwe ukuphakanyiswa. Verse 15. Ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo abe nokuphila okuphakade. Verse 16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Father, we thank you for your word. We pray anointing in Jesus' name. Amen. Namhlanje ngifisa ukuthi sikhulume ngesihloko that esithi shift your focus. Shift your focus. Our John can shift your focus. Praise the Lord. And kubalekile ukuthi even as we get into it, understand ukuthi ingqikithi yenkulumo namhlanje ithi nje you must shift your focus. La esifunda khona bazalwane, it's a very powerful book, incwadi kaJohn. Incwadi kaJohn, it's a very powerful book because it falls among ezibhalwe ngendlela efanayo. Noma mangithi ngendlela efanayo zibhalwe ngokuthi uyakwazi ukuthola izinto eziningi oyithole kuMatthew, uyithole nakuMark, uyithole nakuLuke. And bonke bakhuluma ngoJesu. Kodwa uJesu mabemveza bamveza indlela engafani. But he is the same Jesus, but they are just showing the side of Jesus that they have seen. In fact, if besi ngati go deeper, you would see ukuthi omunye umbona as an ox, omunye umbona as an eagle, omunye umbona as a lion. Praise the Lord. And so uyabona ukuthi they are just seeing Jesus in different forms. And you find with all those 4 books, bambona in 4 types ezimvezayo ukuthi uJesu ukanje. But uma ufunda uchapter number 1 kaJohn, izwi kaNkulunkulu likhuluma ukuthi uthi uJohn ke eqaleni, and uJohn umveza uJesu uNkulunkulu, umveza in his godliness. So akavezi the face of a man as others have showing the face of a man, the face of an ox,
a face of a lion and so forth, an eagle. But umveza uJesu enguNkulunkulu because chapter number 1 uthi eqaleni wayekhona ulizwi bese ulizwi waye kuNkulunkulu bese ulizwi waye uNkulunkulu bese khuluma ukuthi konke kwavela ngaye bese ethi ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho nisekhona bathandekayo. And so he shows us ukuthi uJesu kahle kahle he is not just Jesus the Son of Man, but he is Jesus who was there in the beginning. Before the beginning even began, he was there. And the beginning began because he was there. So without him, there is no beginning. But with him, there is a beginning. And I'm trying to tell you, ukuthi uma ufuna ukubona izinto zakho ziqala ziyaphambili, you need him before you begin anything. Nisekhona bathandekayo. Because uma engekho yena noma ungayiqala izinto kodwa zihambe iphelelwa amandla. Kodwa uma ekhona yena in the beginning awunisekhona bathandekayo. Uyabheka izwi lakhe ukuthi alfeze uma yena ekhona in the beginning. Ingakho Paul ethi ngithembile yona leyo nto bese ethi ukuthi oqalile umsebenzi omuhle kini unamandla ukuphelelisa. So if ekhona eqaleni kwezinto, you must know ukuthi noma zingonakala noma zingaphambana kodwa uma ekhona kuyena oyiqalile unamandla okuphinda vele futhi. Oh, somebody shout hallelujah. Awutshela makhanti unamandla okuphinda vele futhi. But uvela eyintweni ayiqalile. Yingakho umuphila funeke wazi ukuthi uphila impilo enaye eqaleni ngoba uma ekhona eqaleni uzovela. Uyabona uma bekhuluma kuMark chapter number 4 verse number 35 ukhuluma amazwi athi kubafundi bakhe siwele siye ngaphesheya. Bese lithi iBhayibheli ngesikhathi behamba kwavuka ivunguvungu, the storms arose. Kwangagcina lapho kwasuka amanzi angena bazama ukwakhipha. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bewakhipha the more engena. Bese lithi iBhayibheli base bayakhumbula ukuthi asikho kulolu hambo asiliqalanga thina lolu hambo kodwa lolu hambo sikulona ngoba khona oluqalile. Baphendukela kuyena bathi Jesu awunaki nakuba sibhubha na, but Jesus, don't you care even if you drown? Lithi iBhayibheli wavuka wakhuza umoya. Wavuka wakhuza umoya wathulisa ulwandle ngoba uma iqalile indlela ayiqalile uyakwazi ukuyimela and show up. Akaqala indlela bese kushiya phakathi nendlela. Yingakho makwamfaka eqaleni kwendlela uma izinto zonakala, you know he is there. Oh, I feel an anointing in this place. But I want you to understand ukuthi that's just chapter number 1. But what chapter number 2 kaJohn ukhuluma ngokuthi ke naba beze emshadweni. They are in a wedding in Cana of Galilee. And uma bese emshadweni lo mshado akahle kahle I always say ukuthi akusiwumshado loya. But lo mshado was just a symbol of what is about to take place. Ngoba uma befika kulo mshado kuthiwa kwakunewayini elaligcinwa, and iwayini lasemshadweni laligcinwa for about 15 to 20 years. So umuzo emshadweni wawufuneke ulungiselele for 15 to 20 years umshado wakho ngokuthi ube newayini. Iwayini lalisetshenziswa to marry, MERRY, not to be drunk. It was used to marry. It was used to have joy. Ingakho
asikwazi ukuthi sibuyele kubazalwane abadakwayo ngoba praise the Lord. Glory to Jesus. So it lost meaning ngoba abantu balithatha badakwa ngalo. So ingakho silikhahlela manje ngoba abantu sebedakwa ngalo. Kodwa kwakuwukuthi abantu bejabule ngalo. It was for celebration. It was for special moments. So uma bebiza uJesu lithi iBhayibheli kunomshado and Jesus was invited. Buka njalo usekuqaleni. So baplan umshado kodwa bayamema ukuthi akabe khona. He was just there. Ubengekho kwi-program, but he was just there. And I'm trying to tell somebody ukuthi ungalinge wenze izinto empilweni engekho yena. That's what I'm trying to get you to. Ukuthi he must just be there. Abe khona empilweni yakho, abe khona kwi high school level yakho, abe khona kwi tertiary level yakho, abe khona kwi career yakho, abe khona. Didn't know ukuthi uzulokhe uthi nangu khona, but he knows ukuthi maye uyazi ukuthi maye khona yena make konakala. I've got somebody to go to. Umbuzo wami ukuthi makonakala ngekho, who do you go to? Oh Jesus, hallelujah. Ngikhuluma ngoJesu mina ukuthi uma ngekho izinto eziphambana uya kubani, because la babize lonke idili kodwa bathi he must just be here. Sithi iBhayibheli laphela iwayini. Ngamanye amagama ukuphela kwewayini kusho ukuphela kwenjabulo. Lithi iBhayibheli base uchapter number 2 kaJohn bayabuya bathi aliseki iwayini usethi ningene ngani kokwami bese ngokuba isikhathi sami asikakafiki. Now uthi my time has not yet come. Why? Because leli wayini akufuneka lichithe uzolichitha esiphambanweni. Oh Jesus. So lento abayiphuzayo basayiphuza iphele, but uthi Jesu mina le engizobanika yona bazoyiphuza from the cross until forever. So uMaria ethi sondela manje uthi Jesu isikhathi sami asikakafiki, ingakho maberokhwetha lapha but it's the first miracle. Oh Jesus. But isimangaliso ngoba ukuchitheka kwegazi esiphambanweni isona simangaliso esikhulu esake senzeke. Ngoba ukuchitheka kwegazi kusho ukuthethelelwa kwezono. Uyabona ke ukuthethelelwa kwezono is the greatest miracle you can ever come across. Noma seyingaba khona ezinye imangaliso ezikhona kodwa sizele ukuzothi asilandele isimangaliso esikhulu sokuthi ngithethelelwe izono. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Now lithi iBhayibheli wenza isimangaliso sokuqala base bethi abantu wonke umuntu uqala ngewayini elimnandi agcine ngelimi bese bethi kodwa wena ugcinile elimnandi kwazo kwabamanje. Namanye amagama usafarisha nje khona izinto ogcinelwe zona. Ucomplaina nje khona izinto ogcinelwe zona. Awunisekhona bathanda bami. Udala usathane nje kodwa khona izinto uJesu agcinelwe zona. Khona umtshela makani khona izinto engigcinelwe zona. Khona izinto engigcinelwe zona. But chapter number 3 la esifunda khona it's indaba esifundayo indaba kaNicodemus. uNicodemus had a very beautiful conversation with Jesus. uNicodemus ube nengxoxo esikhiphele what we call the most favorite scripture of all times for all churches and for every believer and from infant up to the highest person. John 3:16. John 3:16 is a product of the conversation that Jesus is having no Nicodemus.
So masiqhamuka sesithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, it was not just a scripture that was written, but it was a conversation. Jesus preaching to Nicodemus. Ungubani uNicodemus? uNicodemus umfarisi ngoba kwa Israel bekhona abafarisi kukhona abasajusi. Now abafarisi bekungabazenzisi. Kodwa abasajusi bekuwabantu abaphambanayo nokwenziwa uKristu. Nisekhona abathandekayo. Hallelujah. Now abafarisi bekungabezenzisi benza sengathi bayakholwa kanti abakafiki khona. Awunisekhona abathandekayo. Hallelujah. Now let the Bible ke ufika uNicodemus, he is the ruler of the Jews, umphathi wamaJuda. And lithi iBhayibheli ngoba uyazazi ukuthi unesikhundla esikhulu kakhulu, lithi iBhayibheli udecide ukungafiki bonke abantu bebhekile, ufika by night. Lento esiyibiza namhlanje ngokuthi it's doing things Nicodemusly. Kahle kahle uchaza nje ukwenza izinto esithe, uchaza umuntu owenza izinto esithe. So uNicodemus ufika kuJesu, ufika by night, ufika uyanyenya uzokhuluma noJesu. Mayikhuluma noJesu uthi kuyena, mfundisi, siyazi ukuthi umfundisi ovela kuNkulunkulu. Awuthanini amen. Bese ethi ngokuba kekho ngenza lezi zimangaliso uma uNkulunkulu engenaye. Jesus. Ngamanye amagama uthi sengibonile ukuthi bafikile abantu benza izinto, kodwa kekho okwazi ukwenza izinto kanje ngaphandle komuntu ovela kuNkulunkulu. Jesus. Uthi siyazi ukuthi noma yini oyifundisayo awuyifundisi nje religiously, uyifundisa njengomuntu othunyiwe ovela kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu kodwa bangaveli kuNkulunkulu. Awukhuluma nami bathandekayo. Bakhona uNkulunkulu abavela eyintweni zemndeni yakubo. Bakhona uNkulunkulu abahonkulunkulu ngenxa yamafa. Bakhona uNkulunkulu abangonkulunkulu ngenxa ye-influence. Kodwa lo Jesu esikhuluma ngayo namhlanje uqhamuka kuNkulunkulu. Uma enza izimangaliso uzenza coming from the throne of God. Uzenza coming from the supernatural realm to the natural. So uthi Nicodemus, ngiyazi ukuthi wena ungumfundisi ovela kuNkulunkulu ngoba ngeke senzeke lezinto uma uNkulunkulu engenawe. Usethi uJesu ke ngaphandle kokuba umuntu azalwe kabusha angeke akwazi ukubona. Ngifuna ubambe lamagama. I'm going to preach just now. I'm just laying a foundation. Ukuthi uthi ngeke akwazi ukubona unless a person is born again, they cannot see the kingdom of God. What is the kingdom of God? The kingdom of God is who God is and what God has. Umbuso kaNkulunkulu yilokho uNkulunkulu ayikho nalokho uNkulunkulu anakho. Oh Jesus. Uthi kuJesu awukwazi ukubona lokho uNkulunkulu ayikho nalokho uNkulunkulu anakho ungakazalwa kabusha. Kumele uzalwa kabusha. Bese lithi iBhayibheli uNicodemus waphendula wathi ngazalwa kanjani kabusha sengimdala kangaka. Oh Jesus. Ngoba ucabanga ukuthi funeka abuyele esiswini sikama wakhe ayokala phansi azalwe kabusha. Usethi uJesu umayikhuluma uthi funa kuzalwe ngamanzi nangomoya ukuze ukwazi ukungena. Awusasidlulile to see uthi so that you can enter the kingdom. So there is a phase 1 yokuthi you need to see the kingdom. Oh Jesus. And to see the kingdom you must be born again. Hallelujah. But to enter the kingdom you must be born of water and of the Spirit. Hallelujah.
Jesus. Anganoma kuyezwakala. So you first need to see the kingdom. So uma uzozalwa kabusha, uzalelwa kabusha ukuze ubone umbuso. Ubone izinto uNkulunkulu ayizo. Futhi uyibone izinto uNkulunkulu anazo. Mawusubhabhatiswa noma usuzalwa ngamanzi, usuzalwa nangomoya, yilapho manje usungena embusweni. Usungena eintweni uNkulunkulu anazo for you. That's where ungena kuma benefits, where usukwazi ukutshela uSathane ukuthi la engikhona angikwazi ukugula because ngemvimbo kaJesu ngaphiliswa. Yilapho utshela khona uSathane ukuthi sengena embusweni kaNkulunkulu, and once I've entered the kingdom of God, I have no reason to speak lack or insufficiency or shortage, because sengenile ngabona ukuthi kulo mbuso there is nothing missing, there is nothing broken. Akukho kushodayo, akukho kuphukile. Somebody shout hallelujah. Usethu Jesu ke ukuze ungene embusweni kaNkulunkulu kumele uzalwe ngamanzi nangomoya. But number 2 uthi okuzelwe inyama kuyinyama. What is born of flesh is flesh. Bese thi kodwa okuzelwe umoya kumoya. Namhlanje ngizothi uma ufuna ukuvimbeka empilweni zalwa kanye uzalwe ngenyama. Kodwa mawufuna ukungavimbeki empilweni zalwa futhi okwesibili uzalwe ngomoya. Ngoba uSathane uyakwazi ukuvimba izinto ezizalwe ngenyama, kodwa akakwazi ukuvimba izinto ezizalwe ngomoya. Ingakho lithi iBhayibheli lami asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ngoba uzalwe ngenyama ukhuluma izinto ayibonayo, kodwa uzalwe ngomoya ukhuluma izinto ayikholwayo. Nangu uSathane evalela uPaul benoSilas, wababopha wabavalela ejele. Kanti usekhohliwe ukuthi abazaliwe ngenyama kuphela, ngoba ukuzalwe ngenyama kuyabopheka izandla, kubopheke nenyawo bese kuyagive up. Kodwa uzalwe ngomoya ubuyele emuva ayothi noma ngisenyameni kodwa khona izinga engilaziyo lokudumisa, lokuthandaza, lokubizwa ongabonwayo. Ngithi wena Nkosi uthe izwini lakho asikho isikhali esibekelwe mina esiyophumelela, nolimo nokungivukela linokwahlulela. uSathane uyabavala abazelwe ngenyama, kodwa akakwazi ukuvala abazelwe ngomoya. Ngoba abazelwe ngomoya masuvala la ngivula la, makwavala la ngivula la emoyeni wami. Somebody shout hallelujah. In the name of Jesus. Izothi mina umuzalwe ngenyama uSathane uzokubopha la, kodwa mawuzalwe ngomoya noma akubopha ngaphandle angeke akwazi ukubopha ngaphakathi. Umoya wakho uzozwakala uthi Abba Father, uthi Daddy God, bese kuvuleka iminyango ekade ivaliwe. Somebody shout hallelujah. I am born of the Spirit, and therefore I cannot be stopped. Abazelwe ngomoya kuthi noma benezimpi bezwakale the weapons of our warfare, they are not carnal but they are mighty through God for the casting down of all the strongholds. Abazalwe ngomoya bakwazi ukubuyela emuva lapho kuthiwa kuvaliwe, lapho kuthiwa kugoqiwe, lapho kuthiwa
beyiqale kizo zozalo befike khona Oh, Jesus. beyisiphule Hallelujah. bethi nginamandla Hallelujah. okwenza konke Oh, Jesus. hayi uKristu Igama likaJesu. onginisayo. Igama Somebody likaJesu. shout hallelujah. Hallelujah. I am here to declare Igama you likaJesu. can't be born once. Hallelujah. You must be born twice. Igama likaJesu. You can't live in the flesh. Hallelujah. You must move to the next level Igama likaJesu. and live in the spirit. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Now let me say this. Uma kade ukusho lonto usethi lona usene interest uNicodemus. Usethi ke, how can this be? Mayibuza kuJesu ukuthi kwenzeka kanjani konke lokhu kuzala. Usethi kuJesu, awusiyena umfundisi waka-Israel. Are you not a teacher of Israel? Bese kukhuluma ukuthi akekho umuntu owaziyo ukuthi umoya usukaphi uyaphi. Oh, Jesus. Nisekhona bathana. Ukhuluma ngokuthi akekho umuntu umoya ubona ngoba usuphephetha. Ukhuluma njalo noNicodemus. Usekhuluma ukuthi ke akekho umuntu okwanyukela ezulwini Oh, Jesus. ngaphandle kwalowo owasuka ezulwini. Oh, Jesus. And lo owasuka ezulwini indodana kaNkuluNkulu. Nisekhona bathandana. Hallelujah. Bese ke eya la esifunde khona namhlanje akhulume ngokuthi kanjalo njengalokho inyoka yethusi eyaphakanyiswa uMose ehlane yapha kanjalo indodana yomuntu kumele ukuthi iphakanyiswe. I'm getting there. Uthi kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa njengenyoka yethusi eyaphakanyiswa ehlane uMose. Now ngifuna ukuthi siyela ngifuna sibuke lento bese siyavala because uma sikhuluma ngenduku eyaphakanyiswa noma inyoka eyaphakanyiswa ehlane you know ukuthi the Bible says ukuthi abantwana baIsrael on the way to the promise basuka eGibhithe. If I had time I was going to explain because Egypt is a place of not enough. Somebody say not enough. Not enough. Bangena ehlane. Ehlane is a place of just enough. Goda baya eKenan. Ekenan is a place of more than enough. Okay, it's a missed call. Let me call again. And because namhlanje ngizodila nabantu abaseGibhithe. Ngizodila nabantu abasehlane. John Makan ngiyaphuma ehlane namhlanje. Ngiyaphuma ehlane namhlanje. No seGibhithe sizomkhipha. No sehlane sizomkhipha. Egama Now likaJesu. uma uNkulunkulu ebakhipha eGibhithe ubakhipha after 430 years of oppression. Bekufuneka bephume ngonyaka 400. But uMose wabulala umuntu ngonyaka ka390 wabaleka waya kaMidian wayohlala khona 40 years. If God appears ngonyaka ka400 according to prophecy, umuntu okufuneka amsebenzisa akekho. Ngoba kuyenzeka izinto zibe delayed kanti ayidelayiwe uNkulunkulu. Zidelaywe misalignment. Aningizwa kuyenzeka uNkulunkulu akuthembise ukuthi this time next year you shall have a child, Abraham. Kodwa wena Abraham ma misaligned, you miss God. Ingakho uNkulunkulu after 40 years, which is 430 years, uMose abaleka usedecide ukuyomlanda. Uyomlanda akamlandanga ehlane, umlanda emuva kwehlane. Let me say this. Yabo uNkulunkulu mayisekulanda kanendaba. Oh God. Let me say this. Ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukublessa emuva kwehlane. It's something else to be in the desert, because when you are in the desert, when we walk or drive into the desert, we see you. But when you are behind the desert, awubonakala. But uNkulunkulu uyakwazi ukukulanda emuva kwehlane. Bese I'm getting ready to bless you.
So umemlanda uNkulunkulu uMose umyisa ke kubantwana baIsrael uyamtshela ukuthi hamba obakhipha ubatshela ukuthi ngiyabakhipha ezweni lobugqila ngibayisa ezweni loju oluchichimayo nezinyosi. Now uNkulunkulu why is God saying that? Because uma sifuna kahle iKenani azikho inyosi lapha. Futhi alukho uju lapha nezinyosi nobisi. Alukho kunama giants lapha. Khuluma nami sana. Oh Jesus. But uNkulunkulu is working on their imagination. Ukuthi mabehamba bangacabanga ama giants. Abacabanga uju. Ama giants awakhe. Uyena ozodila nama giants. Oh Jesus. Wena cabanga uju. Hallelujah. So your focus must be honey and milk. His focus is giants. Ngisekhona bathanami. So Hallelujah. uma beqhubeka behamba babhekana nolwandle olubomvu sebakhiphile, mabebhekana nolwandle olubomvu kuzwakala uMose ekhala ukuthi labantu bayakhala bathi kungcono ube bayafela ehlane kunokuzofela kungcono bafela eGibhithe kunokuzofela la. Usethi uNkulunkulu batshele ukuthi amaGibhithe abawabonile past tense namhlanje present abasophinde bawabone naphakade. AmaGibhithe abawabonile. AmaGibhithe bayawabona. Kodwa uthi uNkulunkulu amaGibhithe abawabonile. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu lento eyipresent tense kuwena isi past tense kimi. Hallelujah. Khuluma nami. Oh Jesus. Usethi anisophinde niwabone naphakade. So uma bedlula olwandle libomvu lithi iBhayibheli badlula kodwa amaGibhithe awadlulanga. Mabefika ngaphesheya bahlabelela umhlabeleli bathi uNkulunkulu usuwelisile olwandle libomvu wathatha ihashi nenkweli yalo waliphosa olwandle. Lithi iBhayibheli uma behamba endleleni ehlane bahamba baya complaina and uNkulunkulu into emcabanisa nabo ukuthi they are complacent. Oh Jesus. But bafika la uNkulunkulu adedela khona inyoka. Ngamanye amagama inyoka bezikhona. Hallelujah. But beyingakwazi ukufinyelela kubona. Oh Jesus. Ngoba uNkulunkulu angazi noma niyangizwa ngoba kwasinye isikhathi ukuba noJesu akusho ukuthi izinto azikho, but kusho ukuthi uJesu is responsible to cover us from izinto. Ngiyakhumbula uJobe ukuthi uJobe sonke masikhuluma ngaye sicabanga ukuthi uNkulunkulu owamlinga. Akho uNkulunkulu owalinga uJobe la. Amen. Abantu sebaza basengisa leli verse lika Jobe ngisho kushoniwe bathi hayi ungakhathazeki inkosi iphile inkosi ithathile igama lenkosi alibonga igama lenkosi alibonga. Jesus. Hey siyazi ukuthi akusiyo uNkulunkulu owathatha. Kwathi ngisho lo uNkulunkulu uyapha kodwa uNkulunkulu akathathi. Khuluma nami vumani amen. Amen. uNkulunkulu akathathi yonke into enoNkulunkulu phakathi. uNkulunkulu mayepha uyapha kodwa akabuyi ukuzothatha. Oh Jesus. Umuntu othathayo uSathane. Yingakho makukhulunywa ngayo kuthiwa akezi kungokweba nokubulala nokubhubhisa. Bese uJesu kodwa mina ngize kuba nibe nokuphila nibe nakho ukuchichima. But I want to get you to this ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma noJobe lapha ukhuluma uSathane uyavela uthi ngibonile inceke yakho uJobe futhi ngizamile ukuya ngathola ukuthi umbiyele. Oh Jesus. So uthi ke ususa lolugange kusho ukuthi khona izinto ezizamayo ukuza kodwa kuba ukuthi uNkulunkulu ubuyile. Oh Jesus. Awunisekhona bathana. Hallelujah. So nala ehlane hayi ukuthi inyoka kade zingekho bezikhona kodwa uNkulunkulu kuba ukuthi uyaba protect ukuthi bafike lapha baya khona. Oh Jesus. But ngenxa ye complacency yabo useyabavezela ukuthi ngabade nafa nina ukube I was not there to protect you. Oh Jesus. But I protected you from the snakes. But ngoba nifuna ukudila nazo nini ngizoyidedela. Oh Jesus. Sakhamuka inyoka bayifika inyoka sabafaka upoison
inyoka mayifika zafika zabaluma mayibaluma zibafaka upoison lezi inyoka zibafaka upoison so that they die. Oh Jesus. So the problem sithola izinto eziwu4 kule inyoka ezikhona la. I-problem yokala ukuthi zifaka upoison. Nisekhona bathandeka. Hallelujah. I-problem yesibili ukuthi ziyababulala. I-problem yesithathu ukuthi mayibabulala they are not able to see or to get where they are going. Oh Jesus. Because lezi inyoka seyifikile zizobaqeda endleleni. I'm about to close. Hallelujah. But lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu wayesethi kuMose yakha noma yenza inyoka yethusi. Hallelujah. Bese uyiphanyeka entsikeni. Oh Jesus. Ukuze laba abalunywa ilezi inyoka mabe phakamisa amehlo abo Oh Jesus. basobheka le nyoka yethusi. Hallelujah. Lezi ziyababulala Oh Jesus. kodwa le izobaphilisa. Hallelujah. Awunisekhona Oh bathathu. Jesus. Now let me say this, ngifuna ukusho lento kahle kuze mase ngiphuma kulayini ngiphume. Ngifuna ilalele lento. This masenze comparison uJesu ethi indoda yomuntu imele ukuphakanyiswa njengenyoka yethu. Why such a comparison? Why uJesu athi imele ukuphakanyiswa njengenyoka yethu seyaphakanyiswa sihlala. So ngifuna ubambe lezi zinto. Ama Israel iproblem yale nyoka ezayibaluma ukuthi the problem zayibaluma inyoka, that's the problem, but the solution ukuthi kuphanyekwe inyoka yethusi at the pole. Bese kuba ukuthi ke i-action plan ukuthi olunywe ile maka bheka leya uzophila. Bese umphumela walokho, the result ukuthi ukubuka leya nyoka uyibuka ngokukholwa. Bese kuba yona ekuphilisayo from ama deadly bites. Makuthiwa uyibuka ngokukholwa bese iyakuphilisa kusho ukuthi le ikufaka amasikazi. Kodwa makwabuka leya immediately amasikazi ayaphola. Oh Jesus. Okay. Now uJesu ke why ifaka ngoba uyabona ukuthi humanity is dying because of the poison of sin and death itself. Abantu babulawa upoison wesono nokufa. Jesus. So isolution uthi uJesu ke indodana yomuntu ayiphakanyiswe esiphambanweni. Oh Jesus. Ukuze laba bakholwayo action plan abakholwa yiyo Oh Jesus. beyibuke esiphambanweni babe nokuphila okuphakathi. Hallelujah. Bese ke result ukuthi ke laba babuka lapha ya bayasindiswa ekufeni nasesonweni. Oh Jesus. Awunisekhona bathandekayo. Hallelujah. Bese bayaphiliswa njengalokho ama-Israel aphiliswa. So Hallelujah. now this is what I want to say. Ukuthi so nayi inyoka ifaka upoison. Kodwa nayi eseyenziwe solution Jesus. ikhipha upoison. Let me say it again. Le ela ifaka upoison. Kodwa le mawuyibuka akunendaba Oh, ukuthi Jesus. upoison usungenile. Hallelujah. Make wabuka leyana, Oh, Jesus. leyana ikhipha upoison. Hallelujah. Angazi ukuthi impilo yakho ungakholwa ngaka upoison ongenile. Oh, Jesus. Awunisekhona bathandekayo. Hallelujah. Uyabona nje umjolo upoison lo. Oh, Jesus. Uyabona nje ukuphuza ungabi nayo icontrol upoison lo. Hallelujah. Uyabona nje ukuhlabela abantu ongabazi futhi ongasoze wahlangana nabo upoison Jesus. lo. Hallelujah. Kodwa ngizothi noma ngabe kuthiwa upoison Hallelujah. ongene ngalezi nyoka Jesus. ngakanani Hallelujah. ikhona inyoka Jesus. yethusi Hallelujah. ikhonelani yona Jesus. ikhonela ukukhipha Igama likaJesu. upoison. Hallelujah. Ngizwe iBhayibheli lithi Jesus. umuntu ekuKristu Hallelujah. uyisidalwa esisha Oh Jesus. okwakudala kudlulile Hallelujah. bese lithi bheka sekuvela okusha. Oh, Jesus. Ngizomemezela embalenhle Igama namhlanje likaJesu. ukuthi kubo bonke Oh Jesus. abafaka upoison Hallelujah. khona uJesu Oh, Jesus. onama
amandla okukhipha poison. All you need to do is to shift your focus. Hallelujah. Oh, Oh, Jesus. Tell me, can shift your focus. Shift your focus. How basalwane? Little Bible, uma navusa kanye no Kristo. Langazelelana izinto zaphezulu. Jesus. Basalwana sabuka izinto zalapha esiqhamuka khona. Sasibuka izinto zalapha esiya khona. Jesus. Masibona uJesu esiphambanweni. Hallelujah. Siyajabula. Sijabuliswa yini? Ukuthi uJesu esiphambanweni wenza ukuthi isono noma sasinamandla kithi kodwa singasabi nawo amandla. Usindiswa kanjani usaphila enyameni? I shifted up my focus. Angisabhekile lapha izinto ezonakala khona. Sengibheke lapha izinto ezilunga khona. Angisabhekile Bartimaeus lapho engihlupheka khona. Kodwa abantu bebe benginika imali. Kodwa sengibheke lapho engizothi noma ngayitholanga imali kodwa nganeliswe ukuthi engimbonile ungenze ngabona ade ngingabona kodwa manje sengiyabona. Shift your focus. Hallelujah. Uyabona ke mawafika kuJesu ufika uhlupheka Jesus. kodwa mayisufika kuyena a shift the focus yakho bese uthi I was poor but now I'm rich. Jesus. I was blind but now I can see. Jesus. I was beneath but now I'm above. I am blessed coming in. Jesus. I am blessed going out. Thank you, Lord. I'm blessed in the city. I'm blessed in the field. I am what God says I am. I can do what God says I can do. I have what God says I have. Can you tell 3 people? Shift your focus. Shift your focus. Inkinga yakho ubheka izinto ezibulalayo kodwa namhlanje ngizothi bheka izinto eziphilisayo. Uthi Paul kuyena siyaphila, kuyena siyahamba, kuyena siyayithola ukuthi singobani. I will not die but I will live. I will proclaim the goodness of the Lord. I'm shifting my focus. Angisabhekile lapha engilimala khona. Angisabhekile lapha engona khona. Sengibheke inyoka yethusi eyaphakanyiswa ehlane namanje imele uphakanyiswa. Sizothi namhlanje ebusuku ukhona uJesu okwazi ukukhipha upoison noma usubuka izinto ezikulimaza kodwa makwabheka yena. Ngizwe iBhayibheli lithi insizwa ziyaphela manje abasha banokuwa kepha abamethembayo uJehova bayathola amandla amasha bekhuphuka njengezinkosi bengakhathali begijime bengaphela amandla. Shift your focus. You are looking too much into sin. God, look unto the Lord who will save you, who will deliver you, who will heal you. Ngizwe iBhayibheli lami lithi babheka phezulu ubuso babo bakhanya abusoze batha. Ngizwe iBhayibheli lithi in the name of Jesus, in the name of Jesus. lithi iBhayibheli lami nihambe nibhekile kuKristu Jesu okuyena umqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu. Noma bangathi sizowa ngeke sawa khona lapha esibheke khona. Sibheke kumqalisi nomphelelisi wokholwa kwethu. Tell somebody, shift your focus. Uthi uDavide angiphakamisela mehlanga uthi ezintabeni uthi usizo lwami luvelaphi na? Uthi usizo lwami aluvele
emhlabeni kodwa luvela kuJehova Jesus. owenzile Hallelujah. izulu nomhlaba. Jesus. Let me tell you, inyanga ayinawo amandla okukusiza In the wena. name of Jesus. Inyanga Hallelujah. ayinawo amandla okukukhipha upoison. Jesus. Abathandazi Jesu. abanawo amandla okukhipha upoison. Hallelujah. Abathakathi Jesus. abanawo amandla okukhipha upoison. Jesu. Kodwa uJesu Hallelujah. unamandla. Hallelujah. Ngizwe uPeter ethi Hallelujah. alikho igama Oh, Jesus. elinikezwe ebantwini Hallelujah. ngaphandle kwegama Igama lika Jesu. lomuntu uKristu Jesu. Igama lika Tell Jesu. somebody, shift your focus. Shift your focus in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ulabahaya. I wish people can talk here. Gentlemen, can shift your focus. You are not dying. You are not. Leo can't I now. Amanda Peswa. Shift your focus. Hallelujah. Mbonga uJehova. Mphefumulo wami. Nakho konke okuphakathi kwami. Akubabaza igama lakhe elingcwele. Yena othethelela zonke izono. Yena ophilisa zonke izifo. I'm shifting my focus. I am the righteousness of God. Somebody shout, I'm shifting my focus. Shifting my focus. Igama lika Jesu. Hallelujah. In the name of Jesus. Ulabahaya. Hlalani phansi one more time. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. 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 Bulawa ukuthi ubheke zona kodwa namhlanje ngizothi shift your focus. Ungasabheka izinto ezibulalayo kodwa bheka uJesu ophilisayo. Bheka uJesu onamandla. Bheka uJesu okhululayo. Lithi iBhayibheli uma indodana yomuntu imkhulula njengoba abakhulekile impela. Shift your focus. Hallelujah. Ikalabasaya. Ulamashataka. Ukadiboshekelesa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Closing now. Do you know ukuthi uJabez lithi iBhayibheli wazalelwa ebuhlungwini. Wazalelwa kuma limitations Oh, nepain. Jesus. Hallelujah. Negama ekuthiwa uJabez akusile igama isimo. Oh, Jesus. Aningizwa. Alikho igama elithi ubuhlungu. Oh, Jesus. Akusile igama lelo. Isimo. Ngoba abanye sidila nokuthi bayakandwa ngezimo. Hallelujah. Ubekezela kangaka nje ngoba kwathi umbekezeli. Kodwa hamba olishintsha kwi-idea yakho ukuze ngoba umuntu mayekubuza igama usuke engasho ukuthi zisho igama. I-introduction yakho, i-confession yakho. Ingakho uNkulunkulu mayethi kuAbraham uzoba ubaba wezizwe eziningi, umshintsha from Abraham uthi usuzoba uAbraham, okusho ukuthi uyise wezizwe eziningi. Kusho ukuthi umuntu mayembuza ukuthi ubani igama lakhe uzosho ngegama ukuthi nguyise wezizwe eziningi. Oh, Jesus. Awutshela makhanda ngisayena umbekezeli. Sengiumphumeleli. Shift your focus. uJabez lithi wazalelwa ebuhlungwini kodwa wathandaza umthandazo othi Nkosi ngibusise nokungibusisa. Hallelujah. Uyabona mayethi ngibusise nokungibusisa elesingisi lithi uthi bless me indeed, but in Hebrew uthi bless me, bless me. Aningizwa ngamanye amagama uthi yithi usangibusisile uphinde ungibusise. Uthi usangibusisile uphinde ungibusise. Oh, Jesus. Uthi usangithathela wangibeka la uphinde ungithathela ungibeke la. Uthi usangithathela ngamanye amagama uJabez uthi ngizalelwe ebuhlungwini kodwa ngeke Jesus. ngife lapha engizalelwe khona. Hallelujah. I am shifting my Oh, focus. Jesus. I'm gonna look unto the Lord and say, Hallelujah. Lord,
Lord, Jesus. bless me, bless me. Hallelujah. Put your hand on your head and say, bless me, bless me. Bless me, bless Put the me. Lord, enlarge my Lord, territory. enlarge my territory. I'm shifting my focus. I'm shifting my Mangade focus. ngiphila kuma limitations. Ngegama likaJesu. Namhlanje ngandisa imkhawulo yami. Hallelujah. Sengizobuya ekhaya ngithi there is more than enough. Oh, Jesus. Bethu shoyi kanjani singakaholi. Hallelujah. Uthi ngazi uNkulunkulu. Jesus. Oyise weyintandane. Ngegama likaJesu. Nendoda yabafelokazi. Ngegama Ngazi likaJesu. uNkulunkulu. Hallelujah. Othe akasoze angishiya. Oh, Jesus. Othe akasoze angiyekela. Ngegama likaJesu. Shifting my focus. Hallelujah. When I shift my Oh, focus, Jesus. this is when I declare, Hallelujah. Ukuthi behold, Oh, Jesus. the Lamb of God Hallelujah. that taketh away Oh, the Jesus. sin of the world. Ngegama likaJesu. Usonjalo uJohane. Hallelujah. Mayibona uJesu. Oh, Jesus. Babhizi babheke yena. Hallelujah. Uyababhabhadisa. Oh, Jesus. Uthi lalelani. Hallelujah. Bhekani uhlu Jesus. likaNkulunkulu. Hallelujah. Elisusa zonke izono zethwe. Oh, Jesus. Ngegama likaJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Awubulawa wena. Izinto ezikubulala, ubulawa ifocus yakho. Focus yakho nje iyona eqeda. Ngasindiswa mina emvuseleleni kaBishop uZikhala. Ngina 14 years. Abantu bathi kimi awumlilo wamaphepha. Number 2 bathi hawu uzosindiswa kanjani usayi teenager. Usazongena kwi adolescent stage. Bayitshela ukuthi ngizohluleka ngoba iminyaka isemncane. Abanye bathi into yabantu abadala. Kwasho ukuthi angisabheki lapha abakhuluma. Oh, Jesus. Sengibheka lo. Hallelujah. Othe bonke abamamukelayo. Oh, Jesus. Wabapha amandla Oh, Jesus. ukuthi babize ngokuthi bangabantwana bakhe. Hallelujah. I shifted my focus. Oh, Jesus. Sukela ngo-1998 Hallelujah. until 2005. Oh, Jesus. Ngisamile ukuthi uJesu inkosi. Hallelujah. Ngashift ifocus yami. Jesus. Yabona uJesu makakwenza kimi uzokwenza nakuwe. Hallelujah. Awusekhona bathana. Oh, Jesus. uPilato wahlala nabo. Bethi mdedele them. Oh, Wathi Jesus. bukani le ndoda. Hallelujah. Bafaka umkhele wameva. Oh, Jesus. uPilato wathi bukani bukani. Hallelujah. Shift your focus. Oh, Jesus. Don't look at him to kill him. Hallelujah. But look at him to be saved by Oh, him. Jesus. Mbukelani ukuthi somebody tell 3 people shift your focus. Shift your focus. Thank you, Jesus. Let's stand on our feet. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. After today, tomorrow I'm going to preach until all the doors open. Tomorrow I'm dealing with strongholds from your past, present, and future. But namhlanje I want to pray for people. The Lord gave me a message for tomorrow. But namhlanje I came just to call people about I want to look unto Jesus. Ngifuna uJesu. Zingiqedile inyoka. Zingiqedile izinto ehlane. Sometimes ngicabanga ukuthi ingenxa yesimo engazalelwa kusona. Kanti it's because you are not looking unto Jesus. Mawukhona othi namhlanje ngifuna ukubheka uJesu ngoba uyena unamandla okususa upoison. Ngicela uphakamise isandla sakho lapho khona. I want to pray for you. God bless you. God bless you. Makhona omunye ngicela usiphakamise kakhulu. Ngicela usiphakamise kakhulu. Namhlanje kuwamakhamandela kuphunyuzwa odiniweyo. Uyaneliswa nosweleyo. Makhona omunye othi mfundisi sithandazayo, I need to shift my focus. Need to shift my focus. God bless you. Ngicela bonke laba phamisa izandla zabo nisondele ngaphambili bantwana basekhaya. Sondela nibashayile izandla beseza. Yes, I'm here for you. I'm here for you. I'm here for you. Come on, church. You can do much better than that. You can do much. Come. Shift your focus, namhlanje. Shift your focus. uJesu namandla. uJesu namandla ukukuphilisa. Come on, makhona omunye, be encouraged. Come, not seza kanje. You can also come and say, I'm shifting my focus. Mawukhona ngicela usondele, sondela ngilinde wena, ngize kuwena.
Ngisekuwena. Ibandla lishaya izandla kakhulu. Please church, help me. Help me. Help me. Help me. Help me. Cela siphakamise izandla zethu. Siyathandaza. Namhlanje wamkela insindiso. Jesu mayikhuluma uthi emva kwalokho, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Ukuthi lo nalo kholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Here is life released unto you. Lokho kuphila kukhuluma ngakho is Zoe, the God kind of life. Awusaphili impilo yabantu abafana nabasemhlabeni, kodwa uphila impilo yalapho focus ekhona. Shifting your focus. Uzoshela mazi nje emva kwami uthi Nkosi uJesu, ibandla sibasiza. Ngiyabonga namhlanje ukukhuluma kwezwi lakho. Ngibonga ukuthi uthezweni lakho uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, okwakudala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Ngiyabonga ukuthi kusukela namhlanje impilo yami iyashintsha. Angisabhekile inyoka ezibulalayo, kodwa sengibheka uJesu ophilisayo. Kusukela namhlanje sengiphilile, umntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe ngegama likaJesu. Father, you said in your word, bonke abeza kuwo ubalahleli ngaphandle. Na namhlanje we honor you. Na namhlanje we bless you. Sithi phakama phezulu kwezimpilo zabantwana bakho. Ubasibekele endleleni yonke yabo yokukholwa, ume nabo ngegama likaJesu. Amen. Ashayela uNkulunkulu izandla. Mfundisi wami, please come. Mungasanyakaza, he'll give you directions. But before I sit down, I want to ask anyone who has a special need, if you have a special need, tomorrow, the Lord spoke to me to declare a word for you. Please come with expectation. I've seen God in my life, and I continue to see God. And I tell you, tomorrow will not be like any other day, because God will set you free himself. Amen. So please come with expectation. If you are believing God for something tomorrow, if you are trusting God for a job, trusting God for a breakthrough, trusting God for healing, tomorrow please come with expectation. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga mangcwele sifinyelele emaphethelweni enkonzo. Yo, le volume iphezulu yo. Sicela kusasa meme umakhelwane meme umhlobo. Help us to advertise the revival so that more people can come and be saved and get help. Nikhona bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ohambe nathi kwaze kwala. Ngo5 yaqala intercession mangabe uyakhonza kwenye indawo azelanga ukurecruiter wozothandaza etendeni. Nkosi yomusa sibusise. Cela umfundisi wamazwi usivalela. Baba na indumiso ihlatshelwe wena Baba ihlatshelwe wena
kindness, your great mercy. Thank you for the very word that we have received even tonight. Even as the crusade Nkosi Namandla Onke continues, may we be fed and strengthened for the journey ahead. We give you praise and honor for each and everything that we are yet to do through this Nkosi Namandla Onke revival. Even as we go home, we pray for your hand of protection over each and every individual present in this place. May you safeguard the word that we have received in our hearts, that it may bear fruits and we become everything that you have ordained us to be. All glory and honor be unto you, great I am, King of Kings, for that at which you have done for us. Surely you have done great things for us. In Jesus' precious name we have prayed, and the church will say amen. Timbalindalo yonke. Timbalindalo yonke. Sizobalekela kuye. Sizobalekela Tomo,